imali izwa imali mntanami. Ngiphenduke umfelokazi ongafekwanga usizi luzwa usizi imali izwa imali mntanami. Ngesikhathi bethanda imali ngokweqile ibefukamela usathane kuvumelana inkohlakalo. Mina ngathanda wona ngokweqile kungenalokwanakeni imfudumalo yakho yayicilokothandweni. Kwakungekho kwalona iziko lokulala ikati kwalona kuthi kulokudla imbuya lwalungekho. Mina ngaba khona kungekho konke okwangakuphilisa kodwa nakho khona ngakukhulisa. Kuyinto ekuphilika esiqhelelanisa nesonto mina ngakugcina. Abanye benikezela ngazo, abanye benikezela ngazo. Mina ngakugcina mntanami usizi. Baluzwa usizi imali izwa imali mntanami. Usizi luzwa usizi imali izwa imali mntanami. Ukuba ikati lathunyele ukuthi ikati lezinto yakuzi. Usizi laluzwa usizi imali izwa imali mntanami. Ngakukhulisa kanzima. Bengihlakula izikofu eziphinda kuliwe ngosuku emobeni ngizamela wona yami. Kubalulekile ukuphila ukuphiwe inamuhla kunekhalela kwezwe ngoba kuyabambezela. Ukukhalela osekwenzekile kubeka nenyathuko ikusasa likulindile lingaze likudume. Izimiso zakho ziphumelele kwabanye ngoba nokuzondela onakho kungufakazi wokuthi baningi abebefisa. Ungakhulumi yenza, ungasho tshengisa, musa ukuthembisa. Bancishe izinhlelo zakho babone ngemphumela ngoba abanye bathembisa ukusiza bebe besilibazisa, abanye bathembisa ukusilekelela bebe besibambezela, abanye bahlela kuvelela umhlathi kepha ngaphakathi izinhliziyo zabo zigaya izibozi besibopela amanqine enyathi. Singakwenza mkanye kepha kungasilungeli sonke. Ngakho uma silima la angeke sivune sonke, kanti uma silimana abanye bayobe bevuna abakutshalile. Uthando lufishane ukhohlwa kude. Uma ufuna ongakaze ube nakho yenza ongakaze ukwenze uvale. Luyimbangela yokungaphumeleli kwabanye besaba ukwenza. Yephutha lamazwi umlilo ufisha wamandambi amtoti kuphuzana bangomile. Siwuju thina olujiyile olunambithanga maqaphelo uzwe ubumtoti ungakalifaki kwalokuziphungela. Sihlwanyela imbewu eminana kokwadule umhlabathi. Siphaka bamaye basale bencinda iminwe befisa nokucela impindwa noma sebeshaye senywana. Vele into emnandi yaphindwa sikwazi ukubona ukhanya ebumnyameni. Ukuzidaka kwekathama kunina ukuqhakaza kwezinkanyezi esibhakabhakeni nalapho lingekho khona-ke iqhude kuyasa. Lapho umhlaba uphothisa ithawula zamakabusha akulahlambele kokakufela. Siyile liphimbo thina ehleba lithi mhlawumbe lapho umhlaba umemeza ngengila uthi yekela ikonke lokhu oba nakho. Uma ungenalutho nakho kuwutho uyaba nakho konke ungenalutho. Ithemba kanisilo iphupho kepha liyindlela yokufeza amaphupho. Lapho kukhona iphupho nethemba likhona liphile emaphushweni. Mana ebumnyameni ubukele ekukhanyeni uthi kuyeza nakimi ukubekezelane. Uzibula ngempumelelo khumbula umqondo wabanobayo kuleki zikhalaza kakhulu ngaphandle kokuthwala kanzima bamqondo. Umqondo uyikho konke ofisa ukuba yikho kuba yikho. Lokhu oyikho namuhla kuyimphumela yezenzo zakho zayizolo. Ofisela isasa kulele ezenzo zakho zanamuhla. Ngakho sisebenza namuhla usebenzele ikusasa umuntu. Umcibisholo-ke uyaphambili uma kudutshulwa ngemuva, kanti nenhlamvu yesibhamu iqasha iye phambili uma kudutshulwa ukufazelwa ngasemuva.
ubunzima obuthwala namuhla bukunika amandla okuqhubekela phambili kusasa. Qala ngobunzima ugcine ngobumnandi vele, akubuyelwa emumva kungemgqiqo. Wazalelwa ukuthi uphile, musa uphilela ukuthi wazalwa. Ungahambi ngendlela impilo ekhambisa ngayo, hambisa impilo ngendlela ofisa ngayo.